Ya mase uyithengile bese kwenzakalani? It's not like uzobushada nawe. Kuphela nje wena ufuna ukuthi nje uthanda ukubukwa nje kuphela. Ngizokwenzela example ngoSomizi. uSomizi wakamhlongo uyazazi wakamhlongo uyazazi umZulu. Uyawahlonipha amakhosi. Ngeke umfice ahambe ephapha njengawe nje. Wena uyaphapha nje, uyayiphaphela. Inkinga wahlula ukumukela iqiniso lokuthi wena umnumzane, umkhulu. Kahle kahle suwumkhulu, kufanele ngabe umkhulu. Kodwa ngobani? Amsho ngisho wamthethisa ngisho izingane ukuthi zingasho ukuthi imkhulu zithi igogo. Fake le makeup ke umnumzane onomkhaba ophaphayo oqinayo. Amphaphela bonke abantu engabazi. Azungibona ngikhomenta mina ezintweni zami. Aze futhi ngimention igama lakho. Kodwa uzongiphaphela. Uzongiphaphela nje. Wena Dominic, inkinga yakho usuwajwayela labantu ohamba basabisa nalabo abakusabayo mhlawumbe abayatshela ukuthi ohamba basabisa ukuthi uzobaxoshisa emsebenzini obuqome yonke indawo. Noma uhamba udidisa yonke abantu yonke indawo bese wazi ukuthi wena you are untouchable. That's your problem. Inkinga yakho nje ile uzama ngayo yonke indlela yokufitha in nokuba relevant. Ngayo yonke indlela. Igama lakho bengingalibalanga mina. Ukade uposta lapha ngikwazi ngibona ngicomment ezintweni zakho. Ngibonile abantu beshare. Awukazi ngibona ngicomment ezintweni zakho. Ayikwazi ungizwe ngikhuluma ngokutabane bakho. So ungangilokothi mina ungiphaphele nje. Yabo. Ngoba uphapha nje ngoba ufuna ukufitha in. Uyabona oSomizi bayaziwa. They are out there. And uSomizi unemali. Uyena umuntu omenshiniwe lapha. Unemali. Sewusuka usuzobhizi zokhanda istory ungizwe wabona something wafila something wafila something ini usumuhle ngaleyo ndlela wena. Usubaba ngaleyo ndlela ukuthi wena sesizodideka maqhamuka wena. Hey kahle wena. Hey. Yazi ngijwayele lamakhehla anikeza imali anikhohlisa anikeza imali namathenda na yonke lento abanikeza zona bese ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyanifuna. Problem ileyo. Abona nje ungizwe nami myself. We have met so many gay people. Aba-rich abanemali. Sihlangane nabo, sihlale nabo, sikhulume nabo, boSomizi siyahlala nabo, ngiyeke ngahlangana nabo obani baningi. Sebeyonke ungizwe usebenze nabo ngisho ukhosini kuphi akakaza acwase umuntu. But iproblem nje inkinga wena ufuna ukuthi uvele. Uyayimpintsha ngayo yonke indlela ukuthi ufuna ukuvela. Kuyimanje usubona ukuthi nanga umunye orelevant awuthi ngizovela kuyena. Fine vela kodwa musu ungiphaphela. Angikwazi anginandaba nawe mina. Angihlangene futhi nawe. Ayikho into engihlanganisa nawe mina. Nama level esikuwona nje awalingani. Awalingani nje. Ayikho yabona futhi ayikho lento engathi ngiyoke ngiyincenge kuwena. Akukho nala ungathi uyoke ungivale khona njengoba uhlezi usabisa abantu. Ayikho into engihlanganisa nawe. Yabo. Kunalokho nje uzongiphaphela. Yazi futhi nje uyanginyanyisa kahle kahle. Bakhona lo ngiphendulana nawe kuyanginyanyisa nje. Yabona nje mfethu kuyimanje ngise Cape Town. And akho ngisho yedwa wazi into okuthiwa uDominic. Intombi nje yendawo le, isikhenke nje sendawo, i-event lasikhinkile elihambeni la isho ihlabathi lapha emakhaya le emafarm. Angasiloko angiloko nje angijwayele kamina. Angiqashwa inkonkoni mina. Angazi ngisebenza sekaningi izithi yangibiza ukuthi ngize emcimbini yakhe. Angifuni into engihlanganisa nezinkonkoni. Afuthi angincengile ngalokho. Hayi. Kwamsebenzi lo angincenge kwamsebenzi lo mina.
Ngiyaphila nje mina. Ngiyayiphilela shame. Ngiyayiphilela nje. Yabona nje ngiyayiphilela nje. Ngina stress. Ngeke phela sizolawula abantu kanje. Besilawule. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. October ungubani na? Tisasuka odigaxa after sigaxa kulo October onje sitawufika kuDecember. So this guy bekakhuluma lo guy lona ligama lakhe ngiWandile ne. uWandile wende video lengipostile yesterday whereby he was saying ukuthi ungizwe mchunu uqinisile lakhuluma ngetitabane. Vele titabane wayetigcoka imvunulo matishati imvunulo yahlonishwa abagqoka ngisho nemvunulo yesilo so bekagqeka nje konke lokho ukuthi ku-wrong lokho uyabhobha bekagqeka nje konke lokho ukuthi ku-wrong into lenjalo vele ayendiwa amasiko awasalandzelwa wakhuluma nje ukhulume a mouthful ke yena ungaya down uyibukela ivideo yaWandile cause ngi-uploadile nayo. So Dominic wakhomenta cause le video Wandile bakayiposte ku-TikTok. Wakhomenta Dominic ku-post yaWandile wathi yena nami ngifuna kuyithenga. Meaning ukuthi naye ufuna kuyithenga imvunulo phela provoking ubani uWandile ngemva ukuthi uWandile avumelane nangizwe mchunu. Wabayithinzile mfana. Wamngenelwa uWandile wamtshela ukuthi wena Dominic kahle usikhenke wena nje saselokishini uqabanga ukuthi ngoba uhlala uthusa abantu ukuthi ubaqoshise emsebenzini ngikusabi mina ngila Cape Town nje kude namunye umuntu lokwatiko bakwati wena khona le labakwati khona ngafuna ukutenda into le serious into le famous la into le nema connection yonke lenza lo nto ngitshela ukuthi ngiqoshise emsebenzini muphi umsebenzi uthi nje kwana lowo umsebenzi lowo angiunqengile mina yo guys ukhulumile Wandile ukhuluma abantu bathi hey waze wamtshela wathi Wandile koqala I didn't even mention your name angizange ngithi ngikhuluma ngawo but when uyaphapha nje uyaphapha kuwonke umuntu ngologijima umuntu okhomenta la just because you want to be relevant ufuna kuhlala utrend ngiyaluqambelana ngizwe uthi ngizwe bekakufuna hey ngizwe angafuna wena ngizwe ungubani wena hawu guys tiku loud speaker. So vele namalesi isikhathi I do believe ukuthi Dominic nayo uyasukela namalesi isikhathi sometimes I do ubothula mangumuntu lokusho ngileke intombatana athi ngazi isikhathi nje ubothula nje ubothula kuthula kuyakusipta nje intweni letiningi because ngalesi isikhathi abakhuluma nokhuluma ngawo nawe but uthanza nje ukutifaka just because you know ukuthi unebantu labaningi labakulandzelako hey titokhala ngalenye ilanga kubo Dominic. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.